Sanibonani ikhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obhalile kwi-comment akacacisanga kahle, uthi-ke mina-ke nginokuphupha nje ngijabulile ngihleka, esikhathi esiningi kusuke nje kunenjabulo ekhona. Ngabe lokho kubika ukuthini? Ngaphambi kwangiphendule, ngoba ngiyazi baningi badinga ukuza impendulo, ngicela uhambe usubscribe kwi-YouTube channel yethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mase ngifaka ividiyo. Kanti-ke nawe uyakwazi-ke ukuthi ungibhalele ku-inbox, ngikunike inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni, njalo ekuseni-ke uma uba nephupho. Ukuphupha uhleka kusuke kubika ukuthi nje njengoba ujabulile nje uvakashelwa izidalwa zakho, kusho ukuthi wena ubuvakashelwa abadala nje, khululeka, lelo phupho alikho libi neze. Okubuhlungu nokubi ukuphupha-ke abadala nomuntu osewashona edumele, ephatheke kabi, ekhala, lelo phupho alikho lihle, kuzomele uqaphele ushintshe izindlela zakho. Kodwa-ke njengoba ujabulile nje weneme wena, lokho-ke kubika uvakashelwa izidalwa. Kanti-ke nawe usungabuza kwi-comment umbuzo onawo, ngizobe sengikwenzela yakho ividiyo ngokuphazima kweso, kube ukuthi-ke ngiyakuphendula, noma ungi-inbox ucela inamba WhatsApp ukuze-ke noma ngabe nini uma unombuzo uzosibuza lapha ku-WhatsApp wethu, sikwazi-ke ukukuphendula ngokushesha. Ungakhohlwa phela ukusubscribe kwi-YouTube. Nisale kahle.